Lalela-ke mfazi, angifuni mina ungingena emlonyeni uma ngabe ngikhuluma. Angithi uyezwa? Makuthi imfundiso lo wayithola kulabo ujola nabo kulungile-ke futhi angingene lapho. Mina mangikhuluma ngangingena emlonyeni, angifuni ngabe leyo nto. Uma ngabe kunento ongayizwa kahle, uyangitshela, uyangilinda, qeda ukukhuluma bese uyasho ukuthi baba, u-1 no-2 no-3 angimuzwa kahle, kodwa nayo indlela engcono esingenza ngayo. Ungaveli ungingena emlonyeni ngisakhuluma mfazi. Yebo phela. Ayi futhi kwena fuck off, uzovuka umoya la labish. Sigodi intwana yami, kuba nomngani ofana nawe ibhadi ishwa manzi amnyama. Yazi ibhadi sichitho kuba nomngani ofana nawe, umuntu asengaze ashaywe ukhona. Hayi ibhadi leli yabona le ndaba yeni yokuba amajonga axegayo ayifuneki, ngoba phela nina ningamajonga axegayo. Suzohamba udunusa. Faka nje uBrenood wakho ulijonga uqonde, ngabe ijonga elixegayo hamba lidunusa ngathi umfazi. Uyabona mangabe ulijongo kumele uqine, ngabe ulijonga elixegayo sozohamba udunusa yonke indawo ngathi umfazi mawugqoka uBrenood. Ya, ngifuna ukunitshela ukuthi uNkulunkulu akazalwa nonyoko. Cabanga ukuthi nizozivalela ezwe ngani nikubone lokho. Thina sisazophumelela, sisazokwenza izinto ezinkulu ngoba uNkulunkulu akazalwa nonyoko. Niyangizwa ngithini? Angithi niyangizwa? uNkulunkulu akazalwa nonyoko. Kumele nikwazi lokho. Thina sisazophumelela. Le mithini ngeke isebenze, uNkulunkulu akhona.